Okay, sanibonani, igama lami nguMandisa Ngwamtshali. Namhlanje umshado wami noLethu wakaZulu. Ngiyabonga kakhulu sithandwa sami. Angazi nje ngiphelelwa amazwi. Ngiyabonga Ndabezitha. Kabi omuhle, ngiyakuthanda kakhulu. Ngisho ukuthi ozokubuka kube isithandane. Sandise umndeni wethu, kube isibambisane njengoba sibambisene, sibe nempilo ende sobabili. Lokho kwenzile kuhle, siyakujabulela nathi singoyihlo, singobaba bakho thina. Ndabezitha siyakhuleka. Ndabezitha siyakhuleka. Siyabonga bomantshinga. Ndabezitha ukuyela inkomo zikaMzomswana. Angithi mina ngikhethe wena ashumbiyo yabona abantu abandastand ukuthi mina nawe siyophelela kufeni. Labo abahlanganiswe uNkulunkulu mabangahlukaniswa umuntu. Amen. uNkulunkulu Yise, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Engcwele makanibusisa nilondoloze, anigcine, inkosi yehlisele phezu kwenu ingcebo yobabalolwayo ukuze nihlalisane ngokwethembeka nemukele izibusiso zokuphila okuphakade. Sihlukaniswa